Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Africa, the land of the Lord. Africa, the land of hope. The continent of hope. Kukubi kunjalo. Kodwa sisenalo ithemba. Sise-Afrika, sise-South Africa, siKwaZulu, uMzinyathi, i-district, siseNquthu, umasipala. Size ngomuga ngesiga, usikhumbula isiga esehla lapha ku-N3 Van Riebeeck, kwagcina kubhubhe abantu abawu-17 abawu-17. Kwaba khona umbiko othi bawu-18, kodwa mase kutholakala into eyayidala ukuthi kuthiwe bawu-18 ngendlela babelimele ngayo, khona umuntu walimala ngendlela yokuthi wabaleka kabili ngendlela wayeshayeke ngakhona. Kwangelula-ke ukuthi-ke kwi-scene ukwazi ukubona kahle kuze kwathi sekulapha emakhazeni kwabalwa kahle kwatholakala ukuthi hhayi akuhlanganiswe labo ophisi laba umuntu oyedwa. Lana-ke imoto yayisuka Eastern Cape uQumbu iya eThembisa iye eGoli, kwathi ilapha eVan Riebeeck-ke kwase kwehla lo muga. Okunye-ke mhlawumbe singaphawula ukuthi sifika kanjani-ke eNquthu. Kulaba bantu ababe 17 abawu-17 kwakunabantu abayisithupha ongabala kwaZulu abangala eNquthu, okwaba umama ney'ngane zakhe ezihlanu ehamba njalo nomyeni wakhe. Umyeni wakhe wase-Eastern Cape, kusho ukuthi nje babe u-7 abazalanayo. Kwase ukuthi-ke umyeni sombala ngale Eastern Cape, kodwa nje la sizobeka abantu abayisithupha. La kwasinda khona usana loluya ngoba nonyaka mhlambe ney'nyanga eziyisithupha noma eziyisikhombisa noma eziyisishiyagalombili. Silana-ke eNquthu sizobabeka ngendlela le ehloniphekile. Sokuthatha-ke sikunikeze labo peace no peace, ngoba okunye-ke mhlambe-ke esingakhuluma ekhaya simasikho kahle ngampela kulo muzi, besingekho kahle lokho kwangampela. Sibonge i-Department of Transport okuyiyona ethathe umngcwabo bathi bazowubamba bebambisane. Sazozwa futhi umasipala ukuthi ubambe liphi iqhaza ngoba ngizwile nabo ukuthi ikhona into abebekhuluma ngayo. Kodwa okunye futhi i-Department of-Human Settlement nawo kuneqhaza alibambile. Sizosuka la siphinde sikukhombise futhi lapha ekhaya ukuthi isimo besinjani. Kwaphoqa ukuthi kwenziwe i-temporary structure ngaso leso sikhathi lesi esizokwazi ukuthi abantu uma befika nje bezobhonga emswaneni kube khona indawo laba bazobe befikela khona, ngoba ngale kwe-Department of Human Settlement besiphandle kakhulu, bekuphandle kakhulu ngoba uzokhumbula ukuthi kufanele silibeke itende, kodwa angeke ubeke itende lodwa. Itende lisuke libekwe ngoba lizoncika endlini. Uma kungasekho ngisho indlu ayisuke sekunzima kakhulu. Itende liyimele lilodwa, kufanele itende liyimele. Nalokho sohamba nje siyokuthatha lapha ekhaya, kodwa kwamanje ake siye la siyobona 1 2 3 4 5 khona ney'ngane ey'ncane. Sizohamba mfowethu, sizohamba siyobheka. Ikade simfuna kanjani? Nimfunelani Awusekhona. sizobe sikhuluma phela, safuna ukukhuluma nazi sini. Africa, my continent. Umsebenzi besikuthathela wona lapha phezulu. Siyaqhubeka sesija sobheka-ke manje la kulungiswa khona izindlu laba zobekwa khona endlini zokugcina. Seyilungile isikhathi yabo manje 10:15. Sewuqedile umphakathi uphumile, amadoda aphumile. Ayawazi umsebenzi wamadoda uma kunesimo kunefe elimnyama. Amadoda ayazi ukuthi mawuvuka ekuseni thatha ifosholo, uthatha ipiki, ushona ngakhona, omunye uphethe ucelembe, omunye uphethe imbazo, ngoba izona zinto ezisuke zodingeka. Kodwa ke lesimo ake sikhulume nobaba kuye nokhona ozosithatha sibeke. Baba, niyaphila baba? Ngiyaphila. Asibuza ukuphila, sekubuza nje ngoba ayikho into esibuzela ukuphila ngoba siyasibona isimo. Ukuze sajwayela nje ukubuza umuntu ukuthi uyaphila. Kulesi simo lesi esinehlele, ifu elimnyama, umuga, isiga, umphakathi unilekelele kangakanani? Sekuloku nje kufika umbiko, umphakathi unilekelele kangakanani? Umphakathi wabantu nje. Yes, abantu nje. Angazi ungabuza kulona nami ngisuka kude. Usuka kuphi ubaba? Ngisuka emasotsheni.
emasosheni akho. Uyilunga lomndeni kodwa elakhe ngani. Yeah. Okay. Yeah. Obeseduze ubaba Nawo. Okay, ake sekuyena-ke ukuthi lokhu kuvele lomuka. Lokhu kuvele nje lomuka lo umphakathi ulekelele kangakanani. Ube nechaso nje elikhulu umphakathi. Uphuthumile umphalala osehle. Wazama ukuthi uqoqakale konke okuqoqakalayo ngoba zonke lezi zinto zaka government sizakele entweni eningi ukudla yonke into okuseyobe kusiza abantu basizile usixhasile umphakathi. Umxhasile umphakathi. Kuze manje sizofika la ngasekugcineni izindlu seziphelile izindlu. Seziphelile izindlu. Benimbelwa umshini, nimbelwa yini? Esimbelwa umshini. Umshini ubani olethe umshini? Ulethe ugovernment umshini. Ugovernment. Oh. Bese kulungisa kumphakathi. Bese kulungisa umphakathi. Umbe konke nezindlu lapho umphakathi sawucwecwa lapho nalapho nje. Umshini umbe konke nezindlu. Amagumbi la. Awu. Washo ukuthi wasekulungisa nje umphakathi ngendlela elungisa ngayo. Oh yes. Njoba umphakathi wasulanda ke indaba zeyingodo-ke. Wasulanda indaba zeyingodo-ke manje. Oh, okay. Ni ukuphuma komphakathi mase kuvele umuka onje. Kuyakwenza ukuthi ududuzeke. Kunjalo. Uyawenza ukuthi ududuzeke ukhohlwe yiyo into lesenzakele. Yes. Yes. Lezi lomuka ingane zomfowenu nezingane zakho futhi ingane le evele ilomuka ihamba nezingane zayo. Ingane kungekababa. Hayi kababa ingane. Futhi bese inengane-ke ndawo njoba ingane itholele e-Eastern Cape. Yes. Futhi mabethi bayabuya-ke beza ngapha bazodibana nale nkinga-ke endleleni babuya e-Eastern Cape baye eGoli bahlangana nalo muka-ke. Siyabonga baba. Sengathi ngingaduduzeka. Nakweminye imizi futhi makwenzeka umuka onjengalo sizwile futhi khona omunye umuzi okuphinde kwenzeka omunye umuka. Njalo izolo kwaKhumalo. KwaKhumalo. Lapho kuginqeke khona imoto. Yebo. Imoto ibiyaphi imoto? Ade belanda umuntu mlandile oshonile ngale. Yes. KwaNtloya. Ikhansela belilayishela abantu ngemuva. Oh yes. Leveni. Ukuthi ifike yenze njani la kulamahamzi la. Yeah. Angazi-ke ngoba khona abantu babonile. Yeah. Thina sizwe kuthiwa inkomo. Kanti abanye bathi hayi inkomo abasabayibona. Cisha amahamzi bisesibhidini kanjalo. Kwaphangalala abantu futhi abathathu. Kunjalo. Abanye kusho bayindonda wayebhedlela nje lezi ehlukene ngathi basenyuka mase balimele kakhulu. Balimele ngompela abanye sizwe masizwa qale kwathi uyedwa intombazane kaNtombela mase sizwa sibebalwa sebathathu ntambama ezimbili manje kusena ngazi sebebalani 6 sebebale 6 manje kusho ukuthi sophinde kwashona abanye abathathu. Abanye kulabade ade besesibhedlela. Iwadi eyodwa le. Kumele isikoti esisodwa. Siyancwabela. Nisho ukuthi bobaba ngoba sibeka labantu abayihlanu la. Sekufuna ukuthi kulungiswe futhi indaba abantu abayisithupha futhi njalo. Kodwa kusho bahlukene ngamawadi. Ahlukene ngamawadi vele. Indawo ngeendawo. Umncwabo lo ade bewulungiselela unamuhla nokusasa. Namhlanje ade balanda umuntu nje. Yeah. Belanda banale nkinga nje balanda umuntu isidumo. Hayi enquthu ifula imnyama semanzini. Ayilina nefela imnyama kakhulu inquthu kulonyaka. Ayiqale kabi lonyaka uqale kabi. Hayi. Ngoba la inquthu siyayiqala into nje sikaze sibone. Aziqala nje ngabe kuyagcina noma kuyaqhubeka sazi ngendlela yenzeka. Ngiyaqala. Siyabonga bobaba. Ake siyabonga. Siyabonga bobaba. Siyabonga. Awuthola lokhala bangumsindo la emotweni athi indlela etheni ungayihambi kunesicaka kuleyo ndlela.